The 12, give you love as if I'm done, get life is sacrifice and I won't get no doubt. Uma wengane ngisoyimela into yami. Actually ngine-sure no one loves you more than I. Umnika yonke power but kuyabawa. Queen deserves a crown, so take it, it's queen and king. Aim princess and prince, get you my best 'cause you gave me the love I need. Aim isase-one, ukhanda imali ngizovela kini. Manje yonke into inesikhathi, I think it's time to finally straight. Yibaba, hey. Yini ngampela? Hayi baba, yini wenze njani wahlini ndoda? Futhi umetholese ndoda angaze konakale ngeke. Ngampela yini inkinga yakho? Angivusa buhlungu kanje mfethu, ngiphupha kamnandi kanje. Ngivele kufahlaze ngeke izinto engizowenza kuwena. Okay, adlule mfethu lapho. Iqede ubaba i-peanut butter mfethu. I-peanut butter? Hayi ngeke, mina ngaza na peanut butter mina mfethu. Anangu ubhebe fona la. Ah. Sando sami. Kodwa sixabathi sami rice. Eyi, awukahle mfethu uThabo. Eyi, nalamanga akho awasangichaza. Ngila ngimi ngawe la. Awu rice, ngiyeza khona manje bhebe. Hayi indaba yakho. Yabo lo girl ufuna uvele umshade wena. Ukuthanda ngisho nama under nembobo. So hamba. Awu mama. Uza la. Bheka uthando lakho ngenza ngijule, nalapho engihamba khona ngivele ngijule. Khuzani ngihlola kanti yini baxabanisa thina abakhohlwe. Bheka uthando lakho ngenza ngijule, nalapho engihamba. Tshela mama, hey, ungaboni. Hey. Awu mama, waza mama. Uza la. Hey son, into ngitshela yabo ukuthi la esekhaya ngihlala nomalume, umalume odwa uhambile uza kwena smart, ubafo lo yabo. Sawa. Yebo nami ngiyambona. Mama, into zakhe lezi yabo. Njena vele. Hey baba. Hey, hey baba. Yeah. Washaya ipiki yini manje? Ungasho. Avuhlupha kodwa. Kahle. Eh, washaya ipiki la nomama yini. Okay. Okay. Yahlala. Okay. Shaya ilasi, shaya amalasi. Okay. Zwana. Umna yezwa mama. Mthetho wakhe vele ingakho engaqinile nje unje nje ngayo. Awubuka le yilisizi lesi asishuthile cabanga. Kho ngisho ipike yodwa mfethu. Uzodlala ngazi lo. Kubuhlungu kubi ndoda ngoba konke kubheke wena, abantwana bayakhala ngoba ubaba wabo wena. Kumele uphante mfowethu noma isimo singavumi, angilindele ukuthi uqonde nami ngibeke owami umbono. Noma ungakhala bazokuhleka, uthi uzama ukuhlanganisa bonke bazokuyeka. Ngiyakutshela, I don't expect you to understand. Oh, it's so hard to be me. Coka mane style. Hamba kanjani futhi? Ngiyaphila mfethu. Uyabona ukuthi umsonko wami useqopheleni eliphezulu mfethu. Ngiphila sakabe njengoSheleni mfethu. Ikona nje umuntu usafuna ukuhlanganisa mfethu. Ngiyakubona. Manje sisini usawuzama? Ya, ngisawuzama zama mfethu. Hayi sibona mfethu ukuphusha mfethu. Ayikho inkomo obuthongo mfethu nje. Ngiyabona. Siyayiphusha nje impilo, siyiphushe siyiphushe siyiphushe. Kodwa ke kahle kahle. Hayi ngeke yazi bese njengamanje ngishoda ngisho mfethu nesihlanu bese kuthenga ushepisi mfethu. Ngifuna nje kuyokwenza noma yini mfethu. Ngithiwa mhlambe ngiyowasha izikhindi zangaphansi noma yini mangithole nje imali mfethu. Uwashe ikhini zangaphansi for imali. Hayi ungazongihlambalaza cha. Ucela ukudlala wena ngiyakubona. Kahle kahle mfethu. Hayi ngeke yabo bese ngiphuma vele yabo into enjalo. Bese ngiphuma vele ngithatha isipeti sami vele bese ngiphuma. Wena nje usungangilandela mfethu. Bengithi mina ngicela ungiboleke. La ndoda. Yeah. Mina sihlasela ngopeti ukwenze njani? Hayi impela ngangihlaseli, impela ngishaya ngesipani mfethu. Awushaye ke sibonga. Yazini ngoba engathi awuyazi into oyizele la and uphazamisa ngibhizi kabi lapha. Ngcono. Ngikushiye ngokwenza lento kade ngiyenza. Awo, empeleni igama ngugcokama nesitayela, ngiyishaya ngesipani bese noma yini nje ngizoyenza. Ikati manje lilele eziko, noma yini ngizoyenza. Ngaqeqeshwa le e-India mfethu, ngumpheki nje oqavile. Manje Mbotha, angikwazi nje mfethu ukuthi ubani. Yonke le minyaka siphila la nawe. Kuze nje kuthiwa waqeqeshwa mfethu eChina-ke, anginendaba naleyo nto, angifune ngipheke mina. Okunye lo okwafika nangu lo ubonga bekade kufuna lana, awuye kuyena ngoba ngathi nibhorekile nobabili, anizazi ukuthi nifuna. Oh, kusho ubonga, ayobonga ave hlupha, uhlale efuna ukusizwa. Angani ufana nawe nje, uyiphara njengawe kanje. Hayi kodwa hayi, bengiyimisele nje, noma yini ngizoyenza nje, noma yini, ngiyacela ndoda yakithi. Yazi nje uphethe isiphetho usuyangikhumbuza ukuthi la ekhaya sigcwalelwe i-toilet and sidinga umuntu ozosimbela lona. Njengoba usufike nesipeti-ke, uthe angani ungenza noma ngabe yini. Hayi noma yini, noma yini. Kufuneka iphara njengawe-ke lihambe liyosimbela umgwaqo e-toilet laphana. Asahambe ukukhombisa. Oh hayi, sesingahamba. Ukhala njalo umthwalo wakho uyasinda nani. Cela ungabanake laba kuvimbela impumelelo. Keep on trying buddy, never give up, you will make it. Cela uthule ungakha. Hey, yabhajwa ithandele madoda, wadla gcoba nesitayela madoda. Ya, iyona-ke indawo leyo ngifuna umbe kuyona. Ngifuna umbe ushone impela, yazi ukuthi uma ngabe usushonile uphakathi emgodini, ngifuna ume ngenzwane bese uphakamisa isandla, singavela, ngifuna ukusibona, sizwana? Angizwa kahle. Singihamba khona. Kodwa asushini, hayi ubala lona, ubala lona. Asobona. Gcokama, yini manje lo usuyenze la? Ih, kahle kahle wathathwa bugcokama kodwa. Ngihlala la esitobhini ngakasibhoda. Ngiyakwazi lokho, cela uvele ungihambela, ayikho nalento. Ngithi ngivele umgodi we-toilet, uzongenzela le nonsense. Hamba, cela ungihambele. Hamba, hamba. Umuntu ngithi angivele umgodi we-toilet, ungivela le nonsense le. Hamba, hamba, hamba. Eyi, umuntu uyaziqasha amaphara. Ayiwadla gcokama madoda. Shwele. Hayi buyisani. Yazi ukugula qha xosha amabhakbhele. Lezi zinto ezifakwa plastic, sikuphi isidingo ngempela? Hlale kushiwo somuntu omnyama, start your own business to make profits mfethu. Njengamanje ungangibiza njenge-intrapreneur. Manje uqede into lezi zinto lezi uyidayisa. Uyadayisa, uyabona nje nawe la. Isijumbane sobisi 6 rand, isijumbane sophuthu mfethu 8 rand. Uma ufuna i-combo singakunika-ke phela mhlambe noma ngo-10 rand. Umuntu omnyama. Usuyahlanya wena. Yazi nobushimane bakho sebugcwele ikhanda ngempela. Vele umuntu omnyama ufana nawe-ke wena. Wena ufuna ubuntu umuntu omnyama eya phambili. Khona le ngoma lethi, we muntu omnyama ufuna ukubona umuntu omnyama eya phezulu, othi kushilo ngoba vele nje. Ayihamba man. Phela novele umona into yakho kade ngakubona. Ayihamba ndoda endaleni, hayi. Ndaba yakho. Awusekaningi mina ngibekezele, ngizama ukubona impumelelo, kodwa inhliziyo iphukile, inhliziyo iphukile mama wempumelelo mna. Awu wesho mbhemu. Kancane. Awu ninjani, shwele nkosi yami. Ya, sure. Ya, ngabe ngidayisa la ongcamncebe ethi abasaqopheni eliphezulu. Hey. Ngathi buwazi insizwa ukuthi ngiyayidinga. Ngiqeda. Hayi ngeke nje. Akusona isiqeda lesi siqeda mfethu old fashion la mfethu ngiphethe uphuthu mfethu uphuthu 8 rand ubisi luba khona ngo 6 rand ukuthi kusaphelile kodwa uma ulifuna phela sengingalilanda. Uma ufuna ikhombo ngikwenzela ngo 10 rand. Oh, imali. Awuyena uNkazimulo lade enokufika esikoleni ezodayisa iy'xubhu eziyama second hand. Ulaya nguyena uNkazi umadolo lo gama selamuka nekhukhula manje ngugcoka manje style uyabonela phela nawe. Esikoleni senu uthisha bakhona nengane ngiyanibona nidinga isixubhu nina vele. Hayi no yazini. Awadingi lama products akho. Oh right. Yeah, okay. Lekugcoka eliphashile. Gcoka eliphashile. Phashile. Yona bayigcoka eliphashile wena. Oh shit! Oh shit! Konqo. Sanibona naluphuthu bafika otshafa abakhulu madoda. Shwayele gcoka manje style. Ya ndoda. Ngiyaqayisa la mfethu. Nalu ubisi 6 rand, uphuthu 8 rand. Uma ufuna ikhombo ngiyakwenzela ngo 10 rand. Ndoda anginasikhathi lezinto. Hayi ngeke. Ngidla ngaphakathi. Ngiyakubona futhi wena ulambile wena. Indaba ungaveli usalise uthenga mfethu. Ngithenga. Ya. Okay. Uyizwele wena. Ngisazokulandela bese into yakhe yabo. Ngilindela mfethu. Wadla agcoka manje style amadoda. Hayi bafethu, nalibona i-chips eqhamukayo. Ningajampisi-ke bafethu. Namhlanje ufuna nikulona kolove. Hayibo. Indaba wena ungayi kulona ubuwena uthi walibona walibona walithanda. Ya uqinisile nje izindaba engayiyena kulona. Hayi bafethu, aboni yena nobushimane benu namhlanje ngizokuqeda nyama nje. Futhi nina niyazi bafethu, mina nginawo Sithembile wami yabo. Hayi bo thina sihlangana thina Sithembile wakho. Hayi bo futhi nayi le nsephe yakhe imiqhamuko. Ba we ushubafu iyabe ihlathi kabi ubafu mfethu. Aniyeke bafethu. Nasekuseni uphumela nje nesodayisa amasahluzi ngicabanga. Hayi kusegcokama. Ya. Ayisalanga. Hawe bafu kanti ula. Hayi bese ngiyaphuthuma ngifuna ukuqeda ukudayisa la khona uzothenga esinye isitolo. Awuzalo ngila mfethu, awuphuthume impela mfethu udayise lento yakho. Ngifuna simqedele into yakho. Sorry kancane ke sicela uzala. Hayi siyaphila sisi nangu ubhuti obethe sacela ukukhuluma nawe nje kafushane. Madoda hayi thina ke sithi uyicelile kancane sesibashile. Unjani? Ngiyaphila kunjani bhuti? Nami ngiyaphila. Hayi we baba, ungathuki kakhulu lapha. Oh, mina igama lami nguThobela. Wena? Mina igama nguGcokama. Ngiyajabula ukwazi. Ungathi unovalo nje. Ya, ukuthi Hawu, Gcokama. Hawu, Gcokama. Awu kodwa mamazi nawe usungaze uzudlala ogcokama ngisacela ukuphelezela. Ngithanda yazi mhlawumbe njani. Awu kodwa mamazi hawu. Thatha into zami bafa. Yazi ngiyangijwayela wena. Ngithatha phi indaba ukuthi ulandele indaba zami wena? Yazi nginyanyisa. Lalela la wena Gcoma ndini mhlawumbe azi bakutshela isitela sakho siphashile leso. Ayikho neyodwa into azokuqoma mosanje. Lalela lana ke wena. Lana le ntonjana yakho uthembile yokushiya noma yinini njengoba ume ngomlenze owodwa nje. Angifuni ungijwayele kabi yazi. Awuzalo bengidlala zalo bengidlala. Kahle kahle usho. Indaba eluyihlathi kanje wena. Hayi angilona ihlathi zalo ukudlala nje ongatheni. Ngikhululekile yonke imini ngiza. Njengoba kade ngisakutshela madoda. Ah, bathini? Wayibona leya ngane leya. Ngiyayibamba. Wena futhi wena ungigoqa ngento eyodwa, mfethu, angikhona. Lalela bro. Yabona leya ngane leya. Ngiyayibamba. Bekinayo solo lokhu. Kayiphelezele yabuyela le eThekwini ntambama. Wena mfethu, kahle kahle mina hayi ngoba mhlawumbe ngikublame, bro, noma ngikugxeka kanjani. Kodwa nje mengiqhathanisa wena, ngiqhathanise nayo, mfethu, ama-level ayashiyana, mfethu. Lalela nje. Ngane igcwele. Mfethu, uyangigoqa. Igcwele ngawo. Ayiqhamuka. Wenzeni ngale? Sanibonani. Yebo, sawubona. Zenzela ukukhuluma nawe. Oh, okay. Bazenzela. Ngizothiwa wena uzothandana nami. Hey. Mina, Bengakubuzi, ngiyakutshela. Ayi ngitho phela. Oh. Bengibuza ngoba phela nami ngiyakuthanda, that's why. Oh, hayi. Hayi bona ngishilo kodwa bengisabuza nje. Umthetho wakho ngijola kabi ne? Zenzela, uzibona ukuthi yini? Awuqhathanise mina nawe. Zenzela, ngiyona type yakho mina. Ngiphinde futhi nje ngizwe ukuthi ushe loyo shit. Ngiyakutshela, uzosisola. Sebe. Utheni wena kumina? Now all I can do is to spend more time. Aze bafo, umuntu ayibambe ifoni. Awu, indaba manje. Esimcheck enkundleni nawo. Awumbheke. Ayiviyene engako ebafo. Funa uyizwe kahle ke thina ke sithandayo. Awuvula amadlebe. Ya, ngilalela. Usulalela? Yebo. Lalela la. Izwa la baba. Thabo, bengibona bakhe uyangithanda, kodwa yabo lo thando lwakho lugcine kuwena ngempela-ke manje. Sengithole umuntu onemoto, sidla out every weekend. Wena ukaze nje ungiphe ngisho u-R100 nje. Ngaphandle, ungaphinde ungifonele noma udlulise umyalezo, ngizokublokha ngempela. Waliwa ngempela bafo. Kuyakujabulisa lo. Hayi lutho baba. Shwele. Awuzweke. Hayi ba. Mthandazo umdala ngiside ngihile angabe kwendeka ngikhona. Namhlanje lamanqamu madoda. Kade angifuni ukutshela lento ngikwesaba. Gege la gege ntombi. Nongenankomo uyayidla inyama. Nongenabhasikidi uyangena emakethe. Nongenadatha uyangena ku-Facebook. Phela sesiyakhonetha noma i-Facebook mababona mina babona wena. Wadla gcoma nesitala madoda. Ngabe intokazi ubani igama? Eweni, buka ngibingele ngisho ungibingelela njalo namabhluku amakhulu angathi awamkhulu wakho. Nomsweko angathi amakhethenisi. Ntokazi, sicela sase sengikuphelezela nje. Angizwanga. Now all I can do is to spend more time with the people in my life, in my life. 'Cause I don't know, 'cause I don't know what will be the time. Bad Slaves Entertainment. Ayikusemi lasana. Ungabusadlule, siyakubamba khona manje. Kwenze njani, Maphungu? Yona Rasta, uzwa nithi intwana yami ikhipha ifoni manje. Yazi madoda, mina ngizwa ngendaba. Ngizwa senginibonile. Manje wazonza uJacob phela phakathi kuphela indaba. Ayibona kahle umuntu kala kuyena. There are times Bana yami manje sewufana neleta Ufana neleta Sengasala netithombe takho. Hayibo. Kwenze njani? Good, right? Kwenza le. Hayibo. Gcoka mantu wena lona. Vele mina ngithanda umuntu. Bengisacela unginike iy'nombolo zakho zaku-WhatsApp. WhatsApp number yini? Kodwa wathathwaphi Gcokama? Nakho kubalulekile. Bengicela sihlangane kusasa ngo-4 eSpaza. 4. Ngizozama. Sikusana. Ufana neleta, yena ufana neleta, ufana neleta. Unjani sana sami? Ngiyaphila babe, unjani? Ngiyaphila. Sona sami buwenzani nje namhlanje? Ah, bengenzi lutho olutheni ngaphandle phela bengidayisa nje ukwazi nebhizinisi lami elincane bese ngadla ama-cornflakes phela nesobho njengoba wazi phela ngiyigcokama. Hawu yini ngempela? Hayi ngeke lutho. Hawu. Nosipho indaba ugodla izandla emhlane ingabe uphethe umkhonto nje i-GBV idlangile kulezi zinsuku. Empeleni ikhona into engikuphathele yona. Yeah, Ngiyathemba ukuthi uzoyithokozela. sibonga. Lesi isipho esizobufakazi enhliziyo yami. Ngiyabonga. Ngiyabonga ngiphethe ngiswele umlomo wenkulungwane phela shwele. Umakhalekhukhwini eseqophelweni eliphezulu kanje. Ngiyabonga sithando sami. Phela sengikhathele ukuthi njalo uma ngikufonela ngikufonele efonini yabhuti wakho. Angithi phela wena ukazi ukuthi angize kini ngizokuvakashela. Engizifele yazi ekhaya ngisahlala nogogo ngisafuna nje ukwenza izinto ziqonde ngisafuna kuqale ngithenge inkomo bese zingangiletha kimi. Manje wena mina ngizobe ngize kuwena noma ngizobe ngize kugogo wakho? Asiyikhohlwe-ke iy'ndaba zogogo. Ayi la sithandwa sami. Kodwa nginenye indawo engiyaziyo uma ngabe nje uyashona enzansi. That's why I give you love as if I'm done get life is sacrifice and I won't get no doubt uma wengane ngizoyimela into yami. Actually nginesure that no one loves you more than I. Umnika yonke power but ngiyabawa queen deserves a crown so take it queen and king. Aim princess and prince gauge you my best cause you gave me the love I need. Aim isase-one ukhanda imali ngizovela kini. Manje yonke into inesikhathi I think it's time to finalize dream. That's why Usufikile. Icuka. Noma Orange. Kahle mzwami. Le maqedza mangijwayele le. Ubuso lapho sabela. Sabelo la. Ya nami ngihamba lapho. Nawe ayikafuni ufocus. Lalela la wena. Ngale ntombi yami, ntombi njani leyo? Nale ntombi ngabe landelelani hip. Yazi nje uphethe isiphethe sengikhunjuzwa isona ukuthi Action. Hey, yabhajwa etsendele madoda. Awu yabhajwa ingeke. Yabhajwa etsendele madoda. Yeah? Oba nakho ke si right. Sanidukelwe ifoni bafethu nithule nje la. Upholiwe nje. Action. Ngiyangithanda. Kube kahle nje umzali. Zenzele, uzibona ukuthi yini? Action. Kumele ihlale. Kwenzeka kanjani-ke bo? Ha? Hayi, linde impama wena bese siyaqhubeka. Yes, wembaba unozolo. Ayipractice. Njengoba ngishilo kade yokugcina. One more baba. Abe ngiza ngithi wena okhethe le part le. One more baba wami. Hayi ke siyaqhubeka ke. Dark blue. Iqala Akaqhamuki izoqala. lo. Le khoma khona ezobabingelela. Seswambuka kabi mfethu. Art Slaves Entertainment.